My forever and a day, sandwa sami, ngiyathanda indlela ongithanda ngayo, indlela ongihlonipha ngayo, ngendlela okwazi ukubekezela. Baby ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba indoda eqotho kuwena. Ongibongozo noma kuphela uthi banyoni. Bayakhona la nami. Bazokutshengisa ukuthi ngeke sibaphoqe onyambo sodingiswayo. Ngibonga kakhulu kumyeni wami ngakho konke asengenzela kona nokuthi nje afeze zonke izithembiso zakhe kuze kufike lelanga, from back then to now and to forever and a day. Ngizocela ukubuza into eyodwa nje. Have you seen my wife? Kodwa umuhle yena yazi ngibona bayithe give a slice stop a base we get some MacGyver can I kill it time have you seen my wife hush caramine hush caramine kare kill it chine dripping in design kare ngamo sign kare ngamo feet like a muisa musish mole ke manik hey tlo ba mo sing come Pepe we show now salila summer song salila summer song Pepe we show now salila summer song